ngibonge uThubulathi noMthakashana akuyibona engikwazi abafowethu. Umfowethu uThubulathi ukomunye umuzi ngomunye umuzi, kodwa sive sitholana ngoba ngiyamtshela hayi uThubulathi ngami la ngilolo ngakulolo khaya uma washadela ngala ka-ANC ngasangaya ka-ANC ngayisebika amalume lapho ka-IFP. Yabo indoda esiphila kahle nayo, mhlambe namagoso enza omkhulu umsebenzi ukuhlanganisa amasosha. Amasosha-ke ngengaphathi ibhola kakhulu nasemakhaya ngaphathi izizwe, ahlala buyabe nento zawo. Mina ngaziwa ehostela la eTehesi kuphela, mungayibuza nje zangakithi ziyangazi naseNkomazi kuthi nangu umzondo onukela abangani uThambo Lanyoka ehlabela emzondane kodwa akufemela kufayena. Uyabona eTehesi ngihlale ngo-91, le hostela sengiliphathe iminyaka ewu-20. Zifike iy'nsizwa ezithi zishaya ikhanda ngithi hayi mfana uhamba ungangishayanga mina. Anginayo inyanga yomfazi nenyanga yamadoda. Ngithi isango lenye eTehesi ngilala ngaphakathi, ngiphuma njalo ngihamba ngedwa ngidlala umaskandi. Ngiyakuyenza into oyithandayo. Ngithi-ke namhlanje le ngoma si-organizela ukuthi abonke abantu basemahostela bajwayele ukuthi lonke ihostela noma ngabe le-ANC noma ngabe le-Nkatha siyalihamba, siyangena kulona. Alikho ihostela esithi asingeni kulona. Into engizoyisho-ke kule nsizwa ezizoorganizelwa uThubulathi noMthakashana, lokhu sayiqala le ngoma noma uMaNtuli nabafowethu abakhamka koMashu u-17 zonke lezi ezinye iy'ndawo. Ngiyayibonga indlela engihlonipha ngayo. Masha ngisigqoke isikibha sa-ANC ngoba ngisuke ngenzela ukuthi nabantu engibavakashele bangasali benenkinga, kufanele ngiyihloniphe indawo yabantu. Yalezi leyo nto iyenza ukuthi ukwazi ukuphila nabo bonke abantu. Ipolitiki sikuyona namanje, angikwazi ungakhali ingane engakhalithi imfele embelekweni. Intombi oyishelayo ishe intombi engakaqomi osiyikomi nisuthi minus washa abafundile. Mina ngiyangaka esikoleni, angikwazi ngingasho ukuthi phela nami alikho isoko elingenasici. Noma-ke kubukeka i-organization yami namabala inesici ku-ANC, kodwa phela ukhona akwenzile okuhle nokujabulisayo. Angabe sekuba kubi konke. Shuthi sengigcina-ke sengizodedela ubaba umeya, hhayi wey'nsizwa nosisi nontanga yethu nobhuti. Hhayi mina ngiyafisa nje mhlaka-29 ivotela inhlangano yama-ANC ukuthi omunye umuntu umshade uhlangothi wavula enye into yakhe. Hhayi iy'nsizwa zingizwele nje ukuthi hhayi lela bhinga asimvotele ANC. Nasemakhaya lezi engihamba nangiphethe umdidiyeli we-IP ngisho sigwele indlu ngithi umdidiyeli iy'nsizwa ngiyayitshenjwa, hhayi phela sivotele inhlangano yami, le nhlangano nami ngiyaphila ngayo njenganabanye baphila ngayo. Ngiyabonga-ke insizwa, ngiyabonga umphakathi wonke umuntu wamukelekile, kodwa kofa siyijwayele le yokuthi emahostela indawo yokuhlala abantu abazophilisa imindeni nabazophilisa izingane zabo, akuyona indawo yokuhlala izigebengu. Amaphoyisa emahostela fanele lingene 24 hours uma lifuna isigebengu. Lingathi ngizoze ngilinde ngoba umphakathi omningi igebengu izalwa yithina. Umphakathi omningi uhambisana namaphoyisa, uhambisana nokuthula. Siyafisa ukuthi wonke umuntu uma kuphela inyanga aye emndenini wakhe ephephile, ngoba noma ubani uyakudinga ukuphila. Ngoba nasi isigebengu sibona sishaya isikhundu nje singafuni ukukushaya uma uqondene naso. Ngisho kuthiwa sizokushaya siqale sibuze ukuthi uyasiphathani isibhamu, selawashawa. Yabo ngoba siyazi mele washeshe waxwaya naso asifuna ungagoduki.
Kodwa indawo yasemahostela angabi indawo yezinda zezigebengu, akube izinda zezinto ezinhle. Lo esikwenza la namhlanje ke sibona Msizwa-ke lo. Unsizwa into enhle obona isondela izingane, kusondela omama. Ibona Msizwa-ke lo. Lokhu okubulala umuntu akubona Umsizwa ngoba kuthiwa abafazi abahlehla izingane ezihlehla. So ngabona Umsizwa-ke lo. Khotheni lo. Thina sifuna Umsizwa, hayi ukhotheni. Sengibonga-ke sengivala babumeya ngoba ngizwile ukuthi uxakekile emndenini wakho. Kodwa uzosibekela amabili amathathu. Uyabonga uMfana uZwayo Mkhumasi.